Hey, sanibonani. Sanibonani guys. Nibingelelwa uNkulunkulu uyitabani. Isilo seyitabani, unyazi luyitabani, uluhanyana luyitabani. Ningangiphani kodwa ngani zakwethu. Lelizwe lethu. Nikubeke emqondweni lokho. Sisazoniphatha. Iyitabani zifocus kwakheni umnotho ngani zakwethu. Ngiyababona oMax Makhanya bayaphawula bathi bayagcizelela lelizwe lethu. Sisazoniphatha futhi. Sisazoba upresident kushintshe futhi ngoba vele awekho amadoda nawo ahlelo obheka icele badla imali benza ubusela kunikezwe amathenda abanabuntu. Lelizwe elethu. Sisazoniphatha nibenzile ubuqili kwamosheka lonke izwe nangaba namthetho kwangena abokufika ileyo into engaye benifocus kuyo ukuthi abokufika isothwa kanjani indaba yabo izwe libuyele kubantu noma abantu basemzansi basebenze. Sithe simbuza ungizwe umchunu ukuthi usenzo umchunu uthini ngaye wasiqambela amanga ngendaba kaCwecwa sikhohliwe. Wathula du umelithanda iqiniso ulithanda ngemvunulo kuphela yena iqiniso. Ngizwe umchunu niyabaziki. Ngizwe umchunu uyu uSomizi gogo Sikhotheni abantu nje abangajabula uma bengasatrendeki. Bayavumbuka nje akho mvunulo ayilwelayo uyazi naye. Angithi abantu besilisa labagqoka imvunulo yikupho kuyinkingi. Athi manje methina abaye emarokweni njani manje? Cause abafazi ngapha bangama-lesbian uma befaka imvunulo kuthiwa hayi yichilo umuntu wesifazane afake uma ifakwa ama-gay kuthiwa yichilo futhi niyazidakela igolo nje lelo umsunu lona ukhulumayo niyogcina ngokukhonkotha. Shadani weyitabani ngiyakuthanda lokho shadanani nivunule nithenga ngemali yenu lento lena uma ngabe befuna ukulwa ake balwe ukuthi abantu bathola imisebenzi lokhu bazogcina ngakho. Uma ngabe bekwazi ukulungisa izimo bethanda iqiniso ake bakhipha bokufika babuyele emakubo. Engezi umuntu oneskill esikhona awukwazi ukuzodrive ama-truck la bakhona abantu abadrive ama-truck. Woza neskill esingekho abake belwele lokho sibabone ngempela ukuthi balwela izwe. Ayikho inkingi indoda mayigqoka imvunulo igay ithandela ugqoka imvunulo abayifuni kuba lesbian abayifuni kuma gay yini kanti ngiyabona umsangano ididi nje lelo into nje ye trend lena bayisanganele bayokhonkotha baze bayeke futhi umuntu okuprovokayo umenzela iplan umgqibe wedwa kungazi umuntu noma umshise uyomphosa olwandle. Umuntu okuprovokayo ugay noma ulesbian hlala umehlomane siyabazi laba niyabazi South Africa. Ngizwe gogo Sikhotheni Somizi leyo 3 leyo South Africa nje same WhatsApp group leyo eshadani inikwa yimigunya uzizindli itabani hey mahla magay awusuka ani ngapha nakule gender lena kubi bayashisana ngamafutha bathelana ama-acid bayakhala bondlelana izingane hey uyachitha uyangigulisa babo ningabanaki labantu ningabanaki. Ngichazwe irespond kaSomizi yabo ingichazile kakhulu guys. Meni ne-energy ke ninanifuna ukulwa labantu sokuphatha konke lezi zinto lezi sokuphatha zonke lezi zinto zogcina zishanelela oMax yogcine umedem wakwami engishanelela Max Makhanya ngimqashile ngenza izingane zomgunyathe lezi ezenziwayo lento zakhona lezi ngenza izingane ezoshidabisa izingane ngiyoqasha nje amadoda mina bezongishidabisela izingane uyabona. So nje sisazobaphatha bayekeni bakhonkothe ningabaniki same energy ngoba uyabona uSomizi indlela responde ngayo good
Sazoniphatha ngani zakwethu nazo ukukhonkotha kuphela nababe mashayina enihlula namaPakistan buphi ubudoda benu kubonakala uma nikhuluma ngamageyi. Hayi kahleni nina aneyilutho bafana neyilutho khiphana lamadoda lamaPakistan abulala izingane zenu before ke nizolungisa izimo zosomizike ya akhiphana amaPakistan namashayina abuyele kuwo amadoda aseZimbabwe aseMozambique amaNigeria khiphani labo basibona ubudoda benu ngale kwalokho nenizihlama nonke bye. Mazwane alabasta awu madoda isitufuza sithandwa sami cha lalela weSwilathi uyazi wena Swilathi ngizwile njalo ivideo yakho le okade ukhuluma ngayo uzuthi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngizithole sengikuwe lapho sengikudova lapho ngikudova ngomthondo ngikuzwile nje mawusho njalo laphana kwivideo yakho indavundavu yevideo le obuyenza ngongizwe uzuphathela amigama uthi ngifisa ngibe seduze kwakho ngikudova ngesende cha ngizwile leyonto kodwa uyazi weMazwane into efika ingixake mina ngawe cha uyakwazi kona ukukhuluma into esile eyintweni nje eziningi ezisuke zithinta iSouth Africa kodwa when it comes to ukulungisa izinto ezonakalayo kulolu quqaba lwakho lwezitabane cha uyahluleka impela kuvela unhlanhlathe nje uyithathela isayidi lokuthi nawe uyisitabane kanti uyazi weMazwane alabasta ukube buyisitabane esineqiniso bekuyomela ulimele iqiniso ngoba phela ukuthi uyisitabane akusho ukuthi awusawazi umthetho wesizwe awusawazi umthetho wobusiko bokuba umZulu njengoba uwumZulu nje akusho ukuthi anisazazi impande ezesizwe namagugu esizwe njengoba uyisitabane wazi kahle Mazwane wazi kahle ukuthi yini errong yini ehlonishwayo kaZulu yini evikelwayo kaZulu and uyiqonda kahle wena ivideo kangizwe ukuthi ungizube eqonda ukuthini lapha yana kuyekeke okunye ke abesekukhuluma noma indlela lokho abeqonda ukusho abeyikhuluma ngako yeke indlela ngisazodila nayo khona manje kuyo le video kodwa ipoint lokho kuthiwa icontext icontext cha umzwile weMazwane mina ke ngifuna ukuthi ilungiseke lento Mazwane ungalithathi isayidi ngoba naku nawe uyisitabane uzugcina ungasababona oronge abenziwa ozakwenu enizitabane kanye nabo uyabona nje sizinsizwa nje siyakwazi thina ukubona oronge abenziwa ezinye insizwa sikwazi ukuthi lozo nsizwa siziconfronte silungise labo wrong asithi ngoba naku sizinsizwa oronge benziwa ezinye insizwa bese sithi sogigiyela silo sithatha isayidi ngisho insizwa ibheda nawe ke Mazwane azithi mayibhedi itabane njengoba uyibiza ngoNkulunkulu wazo nje ziholeke phela ngeqiniso Mazwane uzikhuze mase igagamela uzikhuze mase idlebeleka zikwazi ukuthi zihlale zisemgqeni ngendlela eright yokuthi zikhona ukwamukeleka phela emphakathini ziphinde futhi zenze isense nakulabantu laba ezingakayenzi sense kubo uyabona mina nje esayidini lami anginankinga mina nezitabane ngoba i-standings point sami njengoMax Makhanya sithi wonke umuntu akaphile ngeinqumo zakhe lokho bona ukuthi einqumweni zakho kuyakusebenzela mina njengoMax Makhanya ngithi phila ngakho kodwa phela ke yeka ke ukube sujumpa o red line azokuthi noma inhloboni yempilo inama limits kuneyindawo ongamele ugcaluze kuzo nje isinoma kanjani
uyazi wena Mazwane njengoba uwumuntu nje engathi umuntu edloze engathi unabantu abadala, wazi kahle wena Mazwane ukuthi makukhulunywa nje ngokushiswa impepho ekhaya, impepho ayishiswa inombani, emsamo akusondeli nombani. Ungenzi Mazwane bese kube ngathi awazi ama-fundamentals okuba umZulu esizwe sethu njengoZulu. Sithi masikhuza ufike wena Mazwane uzogxeka abakhuzi bamanyala, uyabona? Uyasazi isintu Mazwane, uyakwazi uyamazi uZulu, uyasazi isintu nje sethu njengamanguni ukuthi thina amanguni esiholwa ngaphansi kwaZulu uyazi ukuthi sithini isintu sethu. So bahole ngeqiniso-ke Mazwane, ngoba nosomizi nje banjena nje fanele ngabe wena Mazwane uthatha iposition yakho njengoba uhlezi uyibiza nje ngoNkulunkulu, uyibiza ngomholi weyitabane. Kumele uyithathe iposition yakho ukwazi ukuziyala iyitabane, uphinde futhi uyimotivate, uyigqugquzele, uphinde uyilwele. Iyitabane zikhuze mayibheda, uphinde uyilwelwe la ihlukunyezwa khona. Bamba iposition yokuba umholi eyitabanini. Asinandaba thina neyitabane. Angize-ke endabeni yevidiyo kangizwe ngoba ngiye ngenza ividiyo nje elandela le video leyilandela leyo video ila ngezansi. Uma ufuna ukuyibona ungayoyi-check-a la khona ngiqhamuke khona ngathi uqinisile ungizwe, iqala kanjalo ividiyo. Le video ke i-follow up kuleyo video. Ngifuna ukulungisa lapha yana enkulumweni entweni ebengithi uqinisile kuyo ungizwe. Into yokuqala i-context ungizwe, i-context yevideo kangizwe iyona ebengithi iqinisile. Kodwa amazwi awaphimisele ngomlomo wakhe under the context eyiqiniso angihambisani-ke nawo. Ake ngenze isibonelo. Mangikhuluma nge-context ngikhuluma ngomongo wento ungizwe abeqonda ukuyiprotecta noma bezama ukuyikhulumela ngaleya video. Into ungizwe ngendlela esim-understande ngayo singomakhanya, into ungizwe bezama ukuyilungisa laphana. Ungizwe bekhulumela izambatho zesizwe, izambatho zesizwe. Ezikhulumela kuphi na? Ezikhulumela kulawa amanyala njengoba kubonakala in public. Indoda iqabulana nenye indoda okungelona neze icala nephutha. Kodwa icala ukukwenza lokho ngaphansi kwezembatho zesizwe. Ebese kube ngathi isizwe isona esigqugquzela lo mkhuba ngoba buka nezambatho zaso. Nazi zigqokwe ngaphansi kwamanyala. Iyona-ke indlela esi-understande ngayo i-context yevideo kangizwe. Bese kuba nezinto-ke esingahambisani nazo azishilo ungizwe. Njengaleyo ukuthi nje kurong ukuba isitabane. Cha, singomakhanya asivumi ukuthi kurong ukuba isitabane. Singomakhanya sithi angeke sishayele izitabane umthetho, sithi yini wrong ezimpilweni zazo, yini right, ngoba nathi lento esiyiyo nje kungenzeka kube khona abangayifuni, kube khona abangayifunayo. Wonke umuntu akaphile ngeinqumo zakhe. Akekho umuntu okurong ukuphila kwakhe uma ngabe kumsebenzela yena kungamhlukumezi omunye umuntu. Uma ngabe ukuphila kwakho kungamhlukumezi omunye umuntu, ku-right ukuphila kwakho. Akekho umuntu onelungelo lokuthi burong ubutabane ngoba ubutabane zinqumo zomuntu ezipersonal ngempilo yakhe ngezathu zakhe. Angidluleke lapho. Iphuzu number 2 elikhulunywa ungizwe elokuthi sesizozicwasa bukhoma-ke manje izitabane. Amasemba lonto abeyikhuluma ungizwe. Akekho umuntu onelungelo lokucwasa omunye umuntu ngenxa yobulili bakhe ukuthi wena uhambisa nawe njengoba uyindoda unomthondo nje. Kukhona mhleze kukhona abangahambisani nokuthi wena uyindoda sekumele bakucwase. Cha, awunalo i-right lokucwasa izitabane ngenxa yobulili abayikhethele bona.
Okwesithathu iloku akukhulumile ukuthi kunesinye esila ku TikTok esimpofu esizibiza ngoZulu. Siyayazi ke lonsizwa ihlala lapha eSandton ihlezi ihambela nendlamlenze njena iwumlandeli omkhulu kaKhuzani. Insizwa leyana singomakhanya siyaconfirma lokuthi ungizwe ubeyisukela leya nsizwa. Insizwa leya. Point number 4 ile point le ethinta uSomizi. Amasimba futhi lawa akhulunywa ongizwe ngoSomizi. Cha, uSomizi ubengayideserve inkulumo njengale kuze kuthiwa yo Makhanya. Yabona indlela obeke ngayo mfethu iyangithobisa. Ave ngimthanda umuntu ongitshela iqiniso nolumelayo iqiniso nonobuntu phakathi kwenkulumo yakhe. Isingivuse ngubeni lento lena. Cha, ngiyathoba. Ngiyabonga ukuthi ungitshela iqiniso nje linjengoba linjalo ungiqonde njengokufa. Mina ke khona ivideo engake ngayenza nganza kwethu. Kukhona umuntu ongibuzayo ukuthi na ake ngidlubhe phela nami uBrainwood neKhavela Ntontoni. Ngaphendula. So ngabhenwa kulo account yami leyo. Angiboni ukuthi leyo nkulumo ikhona la kulelo kunjani ngoba into inkulumo endadlana. Ngathi mina uBrainwood uyiyona nto yamajongo akithi athembele kuyo ngoba ngiyingwiji khwebu angiboni ngizwa ngishiwa igazi ngisho ngicabanga ngoba amajongo eSouth Africa amaningi athembele kuwo ayazizwa kahle uma ngabe egqoke wona. Mina ngiyawuhlonipha ngoba ngiyingwiji khwebu soze ngawo lokhunja. Imvunulo nginayo eyamakhehlami eyafuneka yamakhehla angiswenki ngayo. Nalaba ngibona khona nginika utshwala kwakubika umuzi nami ngizobika umntuntu ngizowuletha kulelo jaridi lelo ngangagqokile ngoba ngishada uyabo. Then ke imvunulo yasemakhosini nje angivunuli ngayo ngoba njalo ngirespecta khona lokho. NoSomizi umeshada ngambona wayegqokele nje into zeBhayibheli zoHerodi uyabona. Wayegqokela into zoHerodi zonke lezo zinto lezo. Angikhumbula ukuthi nawe wenza imvunulo angazi kodwa into engayibona ithombe engayibona nje kakhulu imiyikayika yoHerodi uyabo. So ngiyakuzwa mfethu emakhanya ezinye izinto siyaye sibuke lokho nje ukuthi thina hayi cha uyayi-afford imvunulo yakhe. Mina bengibuke ngeso lokuthi hayi ulijongo ushada nelinye ijongo angaze ngijule ngokuthi bayaqabulana manje phakathi kwayo imvunulo. Lokho kuzokwehlisa uZulu ukuthi hey amaZulu wona matsulu amaXhosa uyabona. Kodwa uma ngabe usho uyibeka kanjena hayi ngiyayibona nami akaze ngiyimisele. Ngiyayibona untombi eyiningi untombi eyiningi umenza into okusasintu wenza i-design yakhe wenza okuyi-design yakhe okuyinto yesintu akathathi nje ngqo lokhu kwelokhu njani. And ngiyaye ngimncome kakhulu futhi lapho yabona uzenzela i-design yakhe kodwa ichunu libeke kabi uma lisho khona ukuthi sezusenyanya ngqo. Angiyitholi ke lena ethina ababulawe ngoba ngizwa lokuthiwa kabulawe sengiyilalelile eziningi izinkulumo. Angikutholi lokho ukuthi uthena asibulawe. Ngiyethemba ukuthi naye uzolungisa lapho iyezwakala nganza kwethu ngoba nje kuthiwe ngihole ngeqiniso
ngiyayisaba amagugu ethu iyona nto esinayo esigabe ngayo ngane zakwethu bona abafowethu bagabe ngabo oBrentwood yikho ngibahlonipha nje oBrentwood noKhavela no-Abida insizwa zizizwa kahle uma seyigqoke lonto leyo ngiyayihlonipha mina ngokwami soze ungibone ngishezulu ngiyisebenzisa lezo zinto lezo ngoba ngiyabahlonipha esimeni sokuthi ngiyingwijikhwebu ngicukumbili uyabona ngincukumbili and uma ngiqhamuka umuntu ubona nje umuntu wesimame omuhle yimo wazi ukuthi kwenzakalani lapha ngezansi emfihlakalweni uyabona so yingakho-ke ngayitshela mina ukuthi ngizoyihlonipha le mpahla ngoba iy'nsizwa zakithi zizizwa seyiphelele uma igqokela amabhuluku oBrentwood oKhavela o-Abida ntontoni uyabona mina ezuzwane uyabona ya ngayitshela lokho kodwa manje kuba likhuni ukuthi na ngitshele omunye umuntu ngoba kuyobe ngathi na nginomona uyabona kuyobe ngathi nginomona mina ngayitshela nje ngakusho futhi kungonakele lutho ngibuzwa kuthiwa na wokudluphe nawe ilokhu njalo wokudluphe nawe uKhavela enye reason futhi hayi akaze ngibone nje impela umuntu owusize wami efaka uBrentwood ngoba uBrentwood ungakwazi nje ukwenza uskin jean uBrentwood nje umhlwehlwe oyezansi laphana sengiqhamuka nje ngisho uMabalengwa akaze ngimbone egqoka uBrentwood ingane zakwethu uyabona so ngicela uxolo uma ngabe kubonakala engathi nangisaholi ngeqiniso lapho engithi uNkulunkulu ngiyisilo khona siyitabana cela ningithethelele ingane zakwethu cela ningithethelele lixhoshwa libhekile akho soko elingenasici angiyinakanga ngaleyo ndlela ngizweme bekhala nje ukuthi hayibo salwa silwela ukuthi na si-understandeke noma uhulumeni wethu nabaphethe kuma-radio station besifeyila abafuna ukufundisa ngalobulili singoncukumbili ingane zakwethu kumele abantu bazi ngempilo ekanjena yethu esiyiphilayo omunye umuntu akancukumbili akanayo imizwa ngishegeza kubo kukhona udadewabo uyandindizela ubhontshisi manje-ke sicela kube nama-platform afundisayo ngathi ngane zakwethu ukuze kungabi nempi engaka emhlabeni khona befundisi bayakhuluma into abangazazi bese kuqhubeka inzondo uma ngabe kukhulunywa kanjena ngane zakwethu nathi sokwenza isiqiniseko ukuthi siyabayala abantu baphume kwezinye izinto ngoba baphuca amandla amadoda akithi kwaZulu bawephuca amandla ngokwenza kanjalo uthi uma ushada yenza i-design yakho kungabi sekuba yinto ngqo kaZulu ngoba siphila obunye ubulili obungajwayelekile sokwazi ukukhuluma kahle uma ngabe ningezi niyimpi uyabona so nje ngiyayibonga le video yakho emakhanya ukuthi ugqugquzela ukuthi kube nokuthula kade ke ngakwazi ukuthi na uyindoda kade ngakubona ukuthi lo muntu lona unabo ubudoda le video nje idala ukuthula yenza ukuthi imoya yehle phansi nathi sikwazi kini ukumela amaqiniso ngoba nawe uze ngendlela enhle yobudoda wakhuluma kahle mina ngivele ngishawa uvalo ke umuntu uma ngabe ekhuluma kahle kanjena ekhuluma iqiniso kodwa lihambisana nokuthula ngizocela uma ngane zakwethu ungaze ngibhede bye. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Yathi Max Makhanya uyaqaleka akhulume inkulumo yakhe izothe ibe nenhlonipho. Yes, isekho singaleti isikhathi uyanhlanhlatha nje athi khulumele, but right now he's sending a very important and strong message to Uzwane. Uzwane angibhodi nje nalodume kakhulu lapha ku-TikTok lo smart kakhulu ku-TikTok lo Stabane uNebafata. I think una maybe 3 to 2 wives. I'm not quite sure about the number, but ngiyakuthi unabo bona abafati ushadile nokushada lo lesimbona la esithombeni. So bekamsendela mlayedo njengoba zivile amtshela ukuthi Zwana ungadukisi bozakwini, ungadukisi bangani bakho kube ngazuthi wena awuphumi kwaZulu, mamasika kwaZulu awadi kokuqala wena umuntu
lone bantu abadala lento lesikhuluma ngayo lesilwela ukuthi amagay angagqoki imvunulo yakwaZulu uyati ukuthi ibaluleke kangakanani wena njengomuntu wakwaZulu futhi umuntu lonebantu labadzala. Ngikutshela lokhu ngoba wena uhlala utibita ngenkosi yeTabane, kepha yabekela abantu ababhunguke bente tendomathanza bagqoke netimpahla lekungameli batigqoke. Kuthi Max Makhanya yena akanayo inkinga netitabane, umuntu akaphile njengendlela lemjabulisa-ke zilongo angaqali bantu angayisi bantu, umuntu akaphile impilo la ephilako. Uthi yena akanayo vele inkinga anemagay. Imessage yamakhanya yayitolo beyivakala isinza inemagama la strong, kepha leya namuhla siyeva ukuthi cha moya sokwehlile nokhuluma inkulumo yakho uyibeka ngekuzotha. Washo naye sambona phendula Zwane washo ukuthi hey mfoka Makhanya liqoshwa libhekile lolu khuluma vele kuliqiniso lekungeke kuze kuphekiswe but mina ngizange ngiyibuka, unfortunately ngizange ngiyibuke ngaleyo ndlela lese wena ngivula amehlo ungikhombisa yona ngayo. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. Goodbye.